Hello, ofika. Siyasiphelelani Nosawubona wakho. Mthombe simbekelele sibukele kokhosi. Ngiyabingelela futhi njani? Siyaphila but lapho siqala nje kuhamba kahle writing great. Hayi siyaphila. Ngakubona eThombeni lapha ni celebrate birthday ngathi hayi no la saba kahle ke. Yekhethe kunje la kwaba kuhle impela siyambongela. Sagqoka amanapukeni nje namaphambazi lapho sagijima egcekeni. Happy belated babonjilo mfethu siyabuthuka uNkulunkulu akugcina nje emsebenzi emihle yenza emphakathini asiye sikhohle siyasikubone ukhona ngejabula ukuzola nje nabo omeja bonke abantu abasebenzayo. Umnandi kakhulu ukubona abantu abanjalo mfowethu uhlale usemgwaqweni ngazi sesiqosi sidlela kancane isikhathi sakhe abantu abakulindele ngokora pass bakuthola manje kodwa ke siya bayabona usuku olubhizi kakhulu namhlanje usiphathele yiphi kulezi indebe ngaka uhlala ufika nazo enzini Kulikhuni bafethu kuna udaba olwenzekile la lenyanga edlule kunomuntu othiwa wethutha izingane labathiwa Malume. Hawu Kanti izingane bengasesikoleni belela nazo bedlonga. So ngiye ngathi indaba nabazali ngqo bazi izingane ngoba lento iba affected nabo abazali. So into engenza ukuthi kakhulu ngisukume ngoba omunye umama unesi. Uthi umyeni wakhe akasakwazi ngisho ukudla. Yo Uma ngikhuluma naye umama uthi emsebenzini nje uyabuyela ngesidumbu but ingqondo. So ngase ngicabanga ngoba sinama cases thina akhona abantu abalimala ezibhedlela. Belimala kubona onesi nabo nalabo nodokotela. Ukuthi kuyenzeka nawo mhlawumbe ingqondo yabo uthola ukuthi uphazamisekile kodwa usemsebenzini. So nabalidinga usizo soke sizokhuluma nabo mama because nabo kunezinto abakhala ngazo. Kunesimo sokunoza kwengane zabo. Mhlawumbe ngokwazi kwakho usabathutha kubonana nobaba. Hayi thubo short manje abakhala ngapha lapha une access phone because uyangena ama group omphakathi osendaweni. Uyaphawula. Njengalezo ukubathusana wenza ukuthi nazingane gcine siyesaba manje. Uye esikoleni nje kakhulu uyemsebenza kakhululekile because akazi. Awazi wena umuntu ngaphakathi ngempela yini. Yes. Into ebuhlungu. Ash indaba ekuphi? Endwed. Landed. Yes. Kulungile. Asikhulumeni nabanye babazali mhlawumbe siqala sikhuluma nomzali wokuqala nje mama asibikelele sibukele kuKhosi kuseni. Yebo ngiyabingelela. Mama ninjani? Hey, umdu uyasichazela lapho udaba naku nithemba umbaba uMbatha lenze sibonelo siqhameza uthatha ingane zenu zisesikoleni kanti nawenza imgilingwane simike nje isithombe kumlaleli ongazange ezwe ngalolu daba kufike kanjani endlebeni zenu ni njani istate senu ngokwenqondo kuze kube manje mina ngomqondo ngimele moya into eyenzekalayo lana kuba ngomama ababili Malume uthatha ingane zethu umuntu osalethile uMalume uthatha ingane okay uMalume beyithatha ingane ayibeke esikoleni mayidropa lo munye ayithatha ahambe ngazalise ingane neminyaka 14 years kodwa mawukusisa kahle lento ngathi iqala ukwenzeka ngonyaka odlule ino 13 years yo manje ingane isazekile njengamanje eyisavula amaqala z3 kodwa ekutholeni kwethu le ndaba bezu6 ingane yo zingane neminyaka emingaki lezi 14 years njengamanje 14 years yo mhlambe nansi enye into amahebezi ukuthi ubonakala uyabhawula einkundleni zokuxhumana ufana nomuntu ongathi unefoni ngaphakathi mawukuthi ungaphakathi abanye baze bacabanga mhlambe ukuthi akekho ngaphakathi ukuphatha kanjani ukuzo lezo izolo lezo ngiyazile ngakhombisa ukuthi South Africa usebenza umuntu engaphakathi emothi ukwazi kanjani ukusebenzisa ifoni angakwazi ukufonela ama-victim hawu kodwa kwafona nje fonela i-victim wavidiorize ifoni engaphakathi esitokisini engakhombisi nakuyisola ehleka emvenzo lomhlaba kube ngathi into enhle la yenziwe waphinde wafona ifonela kwamncane wengane unamazwi anesalisa futhi phakathi khona lapho kuba womncane wengane ikhombisa konke nje lutho yena mama siyabonga sexolisa kakhulu ngalokho okwenzekile sinani ngemkhuleko sinengane asithemba ukuthi zokhuluma nomunye umuntu madoze nje oyi-social worker ozosinikeza isithombe sokuthi bengasizakala kanjani. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho kuKhosi FM.
Alright, ayibonga mina. Okay, ngicela ukumukela umuntu umzali wesibili ukukhulu uphuthuma nje sikubingelele mzali sokumukele kuKhozi. Yebo, sanibonani. Okuningi sesikuzwile komunye ngengisakubuza ukuthi ufila kanjani. Mhlambe yini ocabanga ukuthi ungayengeza kuloko aqeda ukusho uza kwenu. Ibhlungu lento yokuza ukuthi nangomuntu ukube Izingane and usebhizi usafona and ufonela ngisho nazo ezinye zalezi izingane. Kubuhlungu kakhulu but uSicemaza, kubuhlungu kakhulu. Namanje nje angakathonisha amandla ukuyikhuluma lento isanzima kakhulu. Besifisa ukuthi umthetho udlala indima yawo. Yeah. Ngayo yonke lento iyenzekile ngoba sikuhlungu kakhulu. Yo. Na kuthiwa abanye abantu nasemsebenzini bathi sebekhona nje ngeyidumbu nje ingqondo ayikho ngempela. Ayikho ngempela but Sicemaza kubuhlungu kakhulu kubuhlungu ngoba uthi ngisho ingane uyibona uyabuka isithombe sayonke lento eyenzeka ayingazi ukuthi uyayibona ngisho umsola esesejele kodwa kubuhlungu bese ngazi ukuthi lento yenzeka ngisho lelo ubuthonga bufiki lokuxhapha ngalento ngendlela ebuhlungu ngakho lezi ingane zisancane. Yeah. Mhlawumbe before ngikuvale social worker engifisa nilalele nani zinjani zona ingane ekhaya ziyayivalela endlini kuthi kanje noma sekadambala. Mina ngizothi le yami ayinendaba ngoba iyahlala ekamereni ikhulume naleyo lamana naye ikhulume nje ingenandaba ihleke nje ngathi akonakele lutho ithina sibuhlungu bona abanendaba. Bengakwazi ukuthola isikhathi kwamukela masebonga kakhulu mhlawumbe nawe nje uma ngimbuzile yini ongafisa ukuyibona yenzeka eyobulungiswa. Ngifisa ukuthi nje mina aboshwe umsola ahlale isikhathi eside futhi ngiyafisa ukuthi angayitholi kwayibheyili ngoba ngiyacabanga ukuthi manje ukuthola ibheyili ukuthi angaqhubeka yenze lento ekade yenza la ngaphandle nezingane zethu. Sabonga kakhulu ukuthi wena kuKhozi FM ngicela ukuthi ngale kani makuphela nje indaba sokukhuluma ne-social worker nibone ukuthi singakwazi ukunisiza kanjani nina nezingane zenu nabo bonke abathintakelayo. Okay. Yebo, sabonga kakhulu sabonga kakhulu lelo Khozi FM so indaba eningedala nje kodwa ngale kuyindaba sobe sikhuluma nawo ama-social worker wena yini ubona ukuthi isele noma iyenzeka la. No, iqiniso lifuna silibeke nje nomthetho emajele awusaqini njengakuqala. Yilawo majele kuphela akwazi ukuthi izinto ezingekho legal zingene ejele njengekukustadi nje kukustadi awubi ne-access cellphone even ngisho ifone nje une-access because uyiswa iphoyisa uyofona but la amanye amajele ama-cellphone akhona so i-society I understand ukuthi into esikhona ngaphakathi noma ingekho emthethweni. Kuna lokho ukuthi ukwazi ukufona uzufonele nomuntu owamhlukumeza umgilwa umsabisi ufanele ubaba omncane usho lokhu nalokho ukukhombisa nasho ukuthi isimo sengqondo yena umsolo because kuyena akayibona into wrong neyiphutha yes but ngokuhamba kwesikhathi umthombo uma uthi icala gcine liyamlahla liyamgweba izobuya yonke lesefuneka kwi-parole board sekuthiwa akaxolise sekubona abayisulu sifezele ubufakazi obunje obushaya yena futhi egcineni because uzama ngosishaya lokho nama-psychologists ngaphakathi ejele before azaphuma ama-process ukuthi i-state of mind sakhe sinjani si-right yini. Loke sifumele ngizoya indabeni nje ngekudala masekhedi nambalwa ehora lesishiyagalombili khona umuntu ongambulazi ozobe sefasona-ke lezo zindaba lezo masibuya ngale kwakhona sobhekela udaba silivale kokhulu uphuthuma ne-social worker ngale kwalokho ukhona umeya Masukume sakhe ithe